igama lobukhosana luyinkinga. Umuntu osetshenziswa leli gama lenkosana kube ukuthi akufanele ukuthi lisetshenziswe kuyena. Kuyamenzela impilo yakho ukuthi ibe lififi, limkhabe. Khona abantu abazongalazi leli gama lokumkhaba. So-ke ingakho isikhathi esiningi amakhosana amanje uthi ahlophe kashizila. One, ayikho into engcono ngokuba inkosana, ngoba okokuqala into efuna ukuyazi ngenkosana ithwala amacala oyise. Ingakho isikhathi esiningi abantu abaqubukayo empilweni kuba unumber 2 noma number 3 noma umagcini, ngoba inkosana isuke ithwele zonke into ezenziwa oyise bazo nonina besakhula, noma nenhlambulo nje kumele zibe khona ekhaya, bagcina bengazenzanga zibumela lo mfo osuke kuyena oyinkosana. So igama lobukhosana manikezwe noma ubani ekhaya liyambopha umntwana empilweni kwalona lilodwa, ngoba liyesinda, lisuke limthwalise umzima bonke begceke. Ikanjani-ke nalento ngiyazi umuntu uzongayizwa. Kukhona lento ukuthi umuntu abe nengane entombini yomfana bese ethi inkosana, uphambene lo muntu anginjalo. Kuphinde futhi kube ukuthi umuntu ozoqale oningane isele kubo kwayo ngenhlanhla leyo ngane kuze kufike isikhathi sokuthi ayikhokhele, ayilobole, izizogana kulelo khaya noma izisine esigcawini. Okay-ke bese ethi ngoba wathola ingane yomfana lapha yokuqala bese ethi inkosana. Enye izinto lezo ephambanisa esenza ukuthi ingane idonse kanzima empilweni yazo. Ingakho ngisho ekhaya uma ngabe umzali eke wenze kwaphunyuka mhlawumbe uthi kujatshule ethi hayi inkosana yami le, uma ngabe zisebenzisa iy'ngane zakwabo uthi hey inkosana yakusenza ukuthi uyathetha, ngoba uyazi akumele libe isinoma kanjani, liyayikhaba ingane. Ngiyazi abanye abantu beze bayazi nendaba yokukhaba, sazozikhuluma ngendaba yokukhaba ukuthi into yokukhaba yini. Liyayithena ingane emandle elokhuzana entweni yayo entweni engabe ziyagqabuka, yabona, inciphisele iy'nsuku zayo zokuphila ingane, ngoba isibizwa nje ingane zakwabo ngenkosana. Yabona inkosana yakho ma siyenza ukuthi, ingakho mama ekuthethelele igama lenkosana ukuthi malibizwa noma ubani. So inkosana itholakala kumuntu osuke eze waqhoyiswa engakoniwa. Ilapho kuqala khona kuphuma igama lokuthi lakha kuzelwa inkosana. Ingakho ngisho uzozala ingane entombini eyinsizwa, ngoba umfethu uma uzala entombini uhlupheka uze uyofa. Qiniso ngenjalo. Uma ngabe uthola ingane entombini kwase kuba ukuthi-ke ushada omunye unina, kodwa uyayihlenga leya ngane yabuya ize ekhaya. Uma ibuya ize ekhaya ingane yomfana, ngithi yona endala, mawuse kuwukuthi ukhokhele unina waleyo ngane le, awusukhokhele enye intokazi, wayicaca, iyona ngane ezoqala la ekhaya ezoba inkosana la ezotholakala isila ekhaya, ngoba unina wayo ukhona egcekeni, usinile, uzowasina egcwele. Lo njengoba esekhishwe ngehubo kubo komalume bakhe nembuzi aminga nohlangothi, waphindwa lethwa kwababa wakhe, walokhuzwa ngohlangothi laphambana la ngapha kamalume. Lo uyohlezi enesiqiniseko sokuthi uzalwe entombini, ngoba mdala ingane ezotholakala ekhaya izobe incane. Uyophila ngokuthi yena ngaso sonke isikhathi uma kuzokwenziwa umcimbi le ngane ifike isikazi into. Uma kuzobulawa inkomo izofike isikazi seno-7 years 8 years, isikazi kanje ingane, bese yena ezoyibulala njengobhuti omdala ngoba yena uzala entombini. Hayi kunzima bafethu ukuzala entombini. Ile ngane iyinkosana, lo uzofika isikazi lo mncane ngomese bese lokuyima igwazi. Ingakho ngisho sekukhona makukhona ubukhosi kugcina sekubangeka kwesinye isikhathi uthi ubangwa umuntu ngempela ongadeserve ukuthi futhi ngabe uyinkosi, ngesimo sokuthi omunye uzalwe entombini, omunye uzalwe, kodwa omunye usebenzisa yena mina ngimdala, mina kahle kahle ingane le ngeke ngikwazi ukuthi ingane ingathatha isikhundla, kodwa futhi umthetho ubungavumi ukuthi yena njengomuntu omdala engaxoxobala isikhundla sobukhosi. So-ke lento lena yobukhosana ithatha ithweswa abantu abangasiwona amakhosana bese ingane ziyacindezeleka, kanti inkosana izalwa umuntu ocace waqhoyiswa engakabi nawo umntwana. Ngiyazi abanye lizobasha amanqa noma bayithethe abanye, kodwa ayangathi kuyiveza kancane ngiyayiphinda. Leli gama lobukhosana ngento inkosana ihlezi ithwele imithwalo yabazali bayo, inkosana. So kunzima ukuzala inkosana. Isikhathi esiningi inkosana izalwa amatshitshi, ngoba amanje amatshitshi alotshelwa zeqethe zecace, amanye engazoniwe. Nalezi ngane thothi zisonto eNazaretha zize lotsholwe iqedwe lusine bese kuyimali zayingane lezi zithola-ke
ukuhlangana nesoka lazo seyisemzini wazo. So bambalwa abantu umuthi uyabheka ngempela abangavinyela enkosaneni ukuthi beyithole. Zonke lezi ezikhona kwaZulu inkosana ezokwakhiwa. Ingakho ezinye zazo zigcizeleleka ngoba vele leli gama linamandla kwalona lilodwa. Liyacindezela vele lilodwa ngoba umuntu uphuma namacala abazali bakhe ewodwa. So lento yobukhosana ayona into engazi ibangwe idebate ngoba vele lo muntu usuqile. Ingakho amakhosana amaningi edonsa kanzima. Kuze ingane ngemva zihamba ngey'moto, sinamakhosikazi, impilo azimnandi nje ingane zangemuva. Inamabhinisayo, indlela khona lokho, inomqondo, thothi ingane encane zangemvini, yona iphuma ngaley'khubekiso zabazali bayo, iphuma ngaley'fungo zabazali bayo. Unkosana liyayikhaba ingane, liyayikhinyabeza igama lobukhosana uma ingayona. Ngisho iyona ngampela, uyethetha umzali uma ngabe kusetshenziswa iy'ngane zakwabo ngoba akumele igama lokhu lisetshenziswe enganeni. Ngoba leyo ngane leyo ngisho sekushona uyise wayo, iyobe ihamba nebhokisi, umkhonto uyihamba phambili uphethe kanje. Lapho uthi mifika khona ethuneni ifike ufake kanje phansi, kwenziwe yonke into, kufihlwe uyise bese iphula induku, ifaka phakathi bese koshayelwa lowo mkhonto lowo, okukhomba ukuthi konke kade kuthwele uyise sezophinde kuthwala yona times 2 manje. Njengani? Njengenkosana sizobheka ikhaya. Unkosikazi waleyo ngane akangenwa, ngisho ingashona kusasa. Zonke izingane zangemuva zimthatha njengosisi onjani omdala. Hayi lento namhlanje, hayi mina Nkosi Embono kuthiwe ekhaya angene umuntu kabhuti wami omdala ngoba akulokotshwa nje. Umuntu omdala akakwazi ukuthi ingane ewumagcini noma ephakathi izongena umakoti onjalo. Belileli gama lokugqamisa inkosana, inkosana kahlahle kanjani, ayitholakala noma yikuphi. Uzuyikho esihlahleni inkosana, itholakala umuntu oqhwesisa yintombi nto. Ngiyazi onidida indaba yenkosana ngoba niyazi inkosana thini. Nina ningibuza indaba komalume ukuthi uyagana, ukugana kanjani komalume. Ngiyeza kunina, ngiyabonga ithuba.